Umongameli waseNingizimu Afrika uMnumzane Cyril Ramaphosa usenxuse izinyunyana ezibele abasebenzi kwinkampani ephehla ugesi uEskom kanye nezikhulu eziphezulu kule nkampani ukuthi zihlale phansi zixazulule ingxushunxushu zamaholo abasebenzi. Le nkampani ephehla ugesi kanye nezinyunyana abakavumelani ukuthi abasebenzi bazohola malini. Umongameli Ramaphosa usethi kuyishwa ukuthi iNingizimu Afrika isibhekene nokucima-cima kwagesi esigabeni sesine njengoba lezi ikhungo eziphehla ugesi kanye nemishini yazo ilibele ukufa kanye futhi nombhekisho wabasebenzi. And I regret that we've now had to reach stage 6, but I'm informed that the other units are coming back to life and we should be at possibly stage 4 and even go down to stage 2. So as I go back now, I'm going to get a full briefing and we will then be able to determine exactly how we take things forward. Umongameli Ramaphosa uchithe usuku lonke esebenza eBotswana ehlangene nomongameli uMasisi uthi uEskom mele uqhamuke namasu amasha ukuthi bazowuphehla kanjani ugesi ngaphandle kwale mishini. There are various steps that have to be taken, and the increase in self-generation is going to help a great deal. We already have 6,800 megawatts that are generated from renewables. Umongameli Ramaphosa ubhekene nezingqinamba zomnotho ontengantengayo kanye nenkampani kagesi ehlulekayo ukuphehla ugesi okwenza kube nzima ukuhehe abantshali beimali ukuthi beze eNingizimu Afrika. Ngingusamkele Maseko, izindaba ze SABC, ngibika ngiseGaborone eBotswana.